Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu season 1. Ngiyazi sibakhona bangawubukanga. So, kulabo babukile, guys, angazi noma kufanele ngusinihlale vele ngiphinde into eniyaziyo. Kulabo abangawubukanga useason 1 abafana nami asiqhubekeni. Episode 6. Episode 6 uMangwabe ufonela umseleku umtshela ngendaba yokuthi garage la igarage ufaka uDiesel. So mayifaka uDiesel i-account yabo i-empty. Sithola ukuthi la basebenzisa i-account eyodwa njengomndeni. Into eyenzakalayo ubaba umseleku uyahamba afike afake imali, mayisefaka imali amakhosikazi kanye nabasebenzi behambe beyothela egarage. Mabeqeda ukuthela egarage baya reporter ukuze aphinde a-add imali. So okwenzakalile uMangwabe mayefika la egarage sethola ukuthi i-account i-empty, usefonela uhusband ubaba umseleku. Hey bayabusa uMangwabe, nisho ukuthi abafaki ngisho nanginemali yabo bathengele imoto baphinde bafakelwe futhi baphinde batholelwe baphinde asidluleni-ke lapho bese ngisho nje nami ukuthi hawu sengiyayibona lento ukuthi nina nani uxolo sengiyayibona lento leya. Ikhona i-comment engayifunda ku-Instagram omunye usisi ethi yazi baba umseleku mina sengigena ne-weight ngicabanga ukuthi imo zoba number 5. Sengiyayibona lento beniyilandela, sengiyabona futhi ukuthi yini nanikhohliswa ngoba benifuna nina ukuyocula laphaya. Ufike unikwe imoto, uyathela upetrol, wakhelwa indlu, ingane zakho khaya esikoleni, shuthi nje imali yakho eyakho. Hayi shem, asidluleni-ke. Baba umseleku uma ethola le call kaMangwabe ayike wadeny ukuthi why bengareport, ngoba into efanele ukuthi bayenze ilula ukuthi masebethelile bayareporta. Wafonela uMakhumalo watshela uMakhumalo ukuthi kunesimo esinje, uMangwabe uthi ustakile le garage, upetrol akawutholi uDiesel because i-account ayisekho imali. Athi kuMakhumalo ngaleso sikhathi uyaxolisa, uyena owenze iphutha wangareport. Mangibheka shuthi izinto zemali nokubhalansisa amabhuku abo kuphethwe uMakhumalo kwibhizinisi le yakamseleku, ngibona kanjalo. So athi ubaba umseleku ukuze le ndaba ixazuleke uzobiza i-meeting le yithi abazohlangana. Nayi into eyenzakalayo guys, le ngangihleli ngitshengisa uMamkhulu la. Engathi uMamkhulu uye ukukhalisa isicathulo saMamkhulu kahle kahle. And ubaba umseleku khona into eyishilo ukuthi abantu abadala bashiya umuzi kuMamkhulu. Kusho ukuthi umuzi kaMamkhulu ngaphezulu ukuthi unkosikazi uqala nje ungaphezulu kwabo ngoba shuthi uye ohleli lapha yaphezulu. Azoma lento ngi-understanda kahle yini. Hayi-ke ubaba umseleku kunomunye umsebenzi futhi ahlangane naye, ngicabanga ukuthi business partner wakhe akhuluma ukuthi benza elinye ibhizinisi leli mangaphosisi lana bathenga umhlaba ne-property ukuze-ke badayise, mhlampe kuyenzeka ukuthi bethenge ngemali ephansi bona masebedayisa ngemali ephezulu. Amanye amabhizinisi akabalile la ukuthi olunye uhlobo lebhizinisi. Lo business partner behlangana naye uthi umazela esikoleni, so abongwe bahlangana kwi-governing board shothi kwizinto zama-meetings kanjalo esikoleni, base baxoxa ukuthi-ke ngenza uhlobo nje lebhizinisi. Base-ke bazwana-ke kule language yebhizinisi basebenzisana. Olunye uhlobo lamabhizinisi ubaba umseleku awenzayo angazi noma usawenza yini. Angithi naye nibuza ukuthi hayi ubaba umseleku ngoba eyimiliyoni uyithathaphi imali. Elinye-ke lamabhizinisi lawo. Siyadlula-ke asifike-ke kwi-meeting manje. So mayiqala i-meeting uyachaza-ke uMayeni ukuthi bane-account eyodwa. Le account ubaba umseleku ufaka imali. Bona njengamakhosikazi kanye nabasebenzi bahambe-ke beyothela upetrol, base ubaba umseleku aphinde ayigcwalise imali. Nje i-system yabo injalo. Imali-ke iyafakwa kuqala kusho uMacele manje uthi iyafaka kuqala
Bona-ke base beyalandela-ke bethele, okusho ukuthi mase uthelile imali isisebenzile aphinde futhi ayi-ede bese imali yabuswa lana. So umhlangano uyaqala-ke ave ngiyithanda idrama kaMacele. Maqala umhlangano, lo mhlangano ungale account yase-garage. uMacele ubhurekile and uthi une-flu. Uthi-ke ubaba uMseleku uyabona ukuthi uMacele nje akafuni ukuba lana, akathanda ukuba lana. Okokuqala uzozwa ngalento ye-account yase-garage la kwi-meeting. Naye izwa igazi ukuthi hamba plento. Ubaba uMseleku noMacele indlela thina esesibalandela ngayo masibuka ishow. Bafike beyikhuluma into beyifinalize bona. Mase beyayibuya bezoyiletha la etafuleni mase behlangene. Yikho uMayeni ehleze ezocofa ifoni ngoba usuke esazi ukuthi le ndaba le vele isiqediwe. But manje-ke kwenzeka okusha. Ngikusholani lokho? Phela kusho ubaba uMseleku ukuthi into enye ecasula uMacele ukuthi noma ngabe yinto enkulu noma ngabe yinto encane uzoyizwa la kanye nabo bonke. Kanti uMacele uMamkhulu akasiyena unkosikazi njengawo wonke amakhosikazi, ngaphandle kokuthi iposition yakhe yena inkulu. Ngoba manje makuzodiscuss indaba yemali ukuthi imali iphelile, muphi umehluko? Asidluleni-ke lapho. Uyasho uMacele uthi noma nje uyabizwa kuthiwa i-meeting ephuthumayo. Mayisefika ile meeting ephuthumayo kanti bazotshelwa ngopetrol. Shuthi nje yena ubhorekile. Asho kuba uMseleku ukuthi wenza kwabalula ukuthi mabeqeda bayareporta. Neslip ngicabanga ukuthi siye office. uMangwabe akubekayo ukuthi mhlambe abasebenzi ngoba bona kwelabo side bayareporta. Yilana-ke uma Khumalo seveza khona ukuthi kwenzeke iphutha, abasebenzi bayaletha kuye ukuthi sebethelile, bathela kangaka, usele imalini, yena akhohlwe. Usethi-ke uMseleku sekufanele ukuthi babe ne-system entsha-ke manje yokuthi ukuze i-account ihlale i-up to date. Le system yokuthi osethelile a-drive aye-office ahambise islip. Athi uMamkhulu nje into engeke izisebenze leyo ngoba ngeke ukuthi bahlulwa ukureporta kuphela. Manje sekuzofanele ukuthi bedrive beyohambisa nje iphepha lokuthi nakhu bathelile. Yena ngeke aze akwenze lokho. Ukuthi uMamkhulu-ke uyabeka amaphuzu azwakalayo futhi aqondile, kodwa kuba nendlela akhuluma ngayo sibe sithi uMamkhulu phela shuthi kufanele ehleze uMamkhulu ngoba indlela asho ngayo ayizwakalanga, yabo, ifana nangendlela abahleli ngayo bekhuluma nje bezwana kahle. Ofela ukuthi ngeke yena ayenze leyo nto. Enonakho ukuthi ngeke yena, yabona nje ukuthi uzama ukukhombisa ukuthi mina nguMamkhulu, nina ningosisi nje abalandela emva kwami. Siyadlula-ke lapho. Athi-ke uMseleku ngoba bayakhuluma okusho ukuthi bazobambisana ekugcineni ukuthi kube ne-solution lana. Athi futhi ubaba uMseleku ubelindele ukuthi uMamkhulu uyena ozophikisa lo mbono, angeke aze ayivumele ngoba vele ubize umhlangano asazi ukuthi uMamkhulu ozomhlupha. Nikhumbula into engidleleze ngisho ukuthi mina mangizochaza ngamakhosikazi nento engiyibuka la kwi-TV show, ngihleze ngizolalela ukuthi ubaba uMseleku uthini, because yena amakhosikazi akhe uwazi ngendlela ehlukile ukunale bona abazana ngayo njengamakhosikazi. Uyayibona leyo ndaba. Uthi kuba uMseleku before abize meeting ubesevele azi ukuthi uMamkhulu ozofike angahambisani nento azoyibeka etafuleni. Iphelile-ke lena eye-meeting yokuthi akureportwe imali ihambe kahle yonke into yase-garage. Bavumelana ukuthi-ke bazokwenza ngendlela efanelekile. uMayeni-ke ubese-candy crush wakhe njengenjayelo. Athi ubaba uMseleku phela nangu
uMayeni uyaqhubeka udlala uCandy Crush, namazi uMayeni naye masebhorekile nje umbona ukuthi ucofa ifoni. Mabedlula-ke kule meeting beza kule yokuthi bazokwenza i-surprise party kaMamkhulu, but before benze i-surprise party bazobika kubantu abadala ukuthi kunomcimbi, ngoba mabenyakaza bayababikela abantu abadala bavele nje benze umcimbi. So bathenga izimbuzi nezinkukhu lezo-ke abazondlalela ngawo umcimbi, bazobika ngawo umcimbi lo okuzoba yiphathi kaMamkhulu, because uMamkhulu akekho ngaphezu kwabantu abadala. If kunento abayenzayo umsebenzi kumele bazi abantu abadala ukuthi benzani noma ngabe bayajabula. Usho njalo-ke ubaba uMsile. Yazi ukuthi yini-ke engihlekisayo ngale yey'nkukhu ney'mbuzi, niyamkhumbula uSne ethi kwizingane zesithembu kuloya mama angazi umthandazi yena akakwazi ukukhanyisa amakhandlela umcimbi lo, noma angazi umcimbi noma itiye le ekwenziwe before uphathi kaMamkhulu, bekunamakhandlela blue, kunamakhandlela yellow, amhlophe, amakhandlela nje beyimibala ehlukahlukene. uSne bekhona ehleli phansi, uSne walikhanyisa ikhandlela kanye ney'ngane. uSne waphinde wabamba inkukhu, kodwa uSne ngale usazosikhohlisa uthi yena nje akazi nokuthi ikhandlela ubaba wakhe nje umthandazi. Ngabona ngicabanga ukuthi u-season 2 mangasiwo u-season 3 uMseleku komunye umuzi bakhanyisisa amakhandlela, ngathi hayi angeke ukuthi engabakhanyisa emzini yabantu engakaza awakhanyise kwakhe. Niyabona ukuthi ku-TV shows buya kuma-TV shows bekhuluma iphutha, uSne walikhuluma iphutha ngathi hawu uSne awakhanyisa amakhandlela awazi kanjani manje. Siyadlula-ke lapho sengikhuluma kakhulu. So kubikiwe. Okwesibili-ke uchazele ukuba uMsile kuleyo yokuxhumana kwabantu abaphilayo nabantu abangasekho, ukuthi-ke kumayelana nani ukhanyisa amakhandlela kusuke kwenzela ukuthi umcimbi uhambe kahle, yonke into ibe impumelelo. Mase beqeda-ke ukukhanyisa okokuqala, uMamkhulu angithi ubevele ne-flu waphuma-ke. Kube yilapho uMsele sesho ukuthi umcimbi abazowenza babonga uMamkhulu, amakhosikazi babonga nje ukuhlala kahle bonke. Cabanga ukuthi iphelele lapha episode 6. Ya, kwase kuba-ke uMakhumalo noMayeni bahamba-ke bayobona umdlalo lodge la bezokwenza khona iphathi kaMamkhulu, bakhulumisana nabasebenzi bakhona. Kube khona-ke enye into engifuna ukuthi ningayikhohlwa ngoba sisazoza la esixabana khona nani. Mabefika-ke bayabatshela ukuthi-ke bazokwenza iphathi, bakhuluma nabasebenzi, sekufika indaba yokudla. Angithi phela manje la umcimbi omkhulu kaMamkhulu akusiyiphathi yengane. Uthi-ke uMayeni ngoba uyena noMakhumalo eyokudla bazobe bebatshele abasebenzi, because bazokhuluma noMangwabe fanele abe khona. Yindaba yani yokudla. Angithi niyakhumbula leya ndawo lokuthi kuthenge ngobani niyakhumbula leya ndawo ebanga ukuthi ukudla kuthenge ngobani kolomunye umcimbi. Angithi ngiyabona ukuthi izinga lalo mcimbi kaMamkhulu nalowa omunye umcimbi liyafana, ngoba kuhlanganisa abantu abadala la, ngisho ukuthi abantu abakhulile umndeni. Uthi uMayeni cha, eyokudla ababanike isikhathi noMangwabe abe khona, mase bexoxile sebezobatshela nje, kuzoba usuku olulodwa. Akayikhumbulanga leyo uMakhumalo, lo Makhumalo akayibambanga ukuthi imayelana nani, kodwa mina ngimbuyisele emuva. Mabeqala amakhosikazi nobaba uMsele ku episode 2 or 3, wathi ubaba uMsele isizathu sokuthi bephume beyothenga ngo-20,000 bonke ukuthi ufuna bezizwe belingana. Nayikhumbula leyo ndaba? So uMayeni usahamba kulawo magama ngoba uthe kulaba basebenzi basemidlalo eyokudla bazoyikhuluma noMangwabe ekhona bebuyele kubona, okusho ukuthi bayabonisana.
noMangwabe akangasali ngaphandle ngoba lo mcimbi wenziwa ubani? Amakhosikazi kanye nobaba uMseleku bebonga uMamkhulu. Siyadlula-ke lapho bahamba bayobheka ikhekhe bekumakhumalo noMayeni bayikhulumile-ke nezinto ukuthi i-decor kuzoba njani. Kwase kuba no-meeting yesibili. Ke le meeting yesibili uMseleku athi ubona i-gap phakathi kwabo bonke. Le gap imayelana nani? uMayeni noMangwabe banowabo umsebenzi kanti uMacele noMakhumalo bakwi-family business. Manje ubona ukuthi kube nelinye ibhizinisi ezobahlanganisa bonke njengomndeni wamakhosikazi besebenze bonke besebenzela bona bephinde besebenzele ney'ngane. uMacele-ke angazi uMamkhulu unento ebuye ethi nje qhu kancane. Angazi lento ngathi yini, angifuni izwakale ngendlela disrespectful kodwa unayo leyo nto. Le business ubaba uMseleku usazoyibeka ayakaqala ukusebenza. Uthi uMamkhulu-ke ngoba kusho ukuthi makwenziwa le bhizinisi begijime ngokufanayo ngoba abafuni bona ukuzizwa sengathi basebenzela amanye amakhosikazi. Kanti kathiweni ekuqaleni ngoba phela manje asazi ngisekuqaleni ukuthi kwaba kanjani uMangwabe noMayeni bebe nawo umsebenzi abawenzayo kuwabo nabo bengene kwi-family business ngoba phela mhlawumbe kube nabo bebenayo yabo imisebenzi bebengeke bebe nesikhathi sokuthi beze ngapha kwi-family business bebezolekelela ngendlela efanayo neyaMayeni noMangwabe ngoba uMayeni noMangwabe kusho ukuthi ba-part time. Manje bona ngoba bala kwibhizinisi lomndeni uthi uMamkhulu bagijima bodwa kodwa mase kuyisikhathi sokujabula bajabula ngokufana. Phela bano-husband oyedwa. Nale family business ngicabanga ukuthi kwaba yi-vision futhi yayo u-husband oyedwa lo abamsherayo bebuye beyothi abamsheri futhi. Manje uMamkhulu uthi nje abanye basalele emuva bona bayasebenza ngokuzikhandla kodwa mase kujatshula ngendlela efanayo. Phela lesi sithembiso baba uMseleku asenza ukuthi bonke bazoza bezojabula egameni lakhe njengo-husband wakhe. Lena kodwa uMamkhulu akayizwisisi kahle. Nayi into eyenziwa baba uMseleku makuziwa kuMamkhulu ayavikela. Uthi baba uMseleku bazoza sengathi uyaba-attack vele. Alakaqala ibhizinisi, akakabonakali ukuthi kwenziwa malini, akakabonakali ukuthi iyiphi indawo exegayo kodwa already sekuthiwa kuyofanele ukuthi nabo begijime ngendlela efanayo. Hawu, yabona ukuthi into eyenziwa uMayeni wavele wayismayila lokhu kokuguqa esmayila ebuka uMacele. uMangwabe-ke washo ukuthi-ke vele isikhathi abanaso bona ngoba ba-full time emsebenzini wabo kodwa bazozama ngakho konke ukuthi kule bhizinisi engakaqali bebe hands on. Ngathi hawu unesi bathi cha ngithandi ngonesi ungcono ungcono uMayeni uyakwazi ukuthi ethula asho kuMacele. Manje unesi unalento yokuthi into mayingayizwa kahle ufuna ukuphendula ngendlela eqondile njengoba asho ukuthi cha siyasebenza full time kodwa sizozama ukuthi sibe hands on. Mina ngicela ukuthi nje ngibe part time ngoba noMayeni wayecela ukuthi abe part time ngoba enawo umsebenzi wabo. Wathi kuba umsebenzi vele akasho ukuthi abayeke umsebenzi ngoba vele le business ayibekayo ayakaqala ukusebenza. Kodwa uMamkhulu ayisishintshile sekhuluma ukuthi bona bayagijima. Mase kuyisikhathi sokujabula sekuthiwa nayi Mercedes banikwa bonke kanye. Pho kunani? Ngomu-husband yedwa phela fanele banike bonke. Engeke uthenge imoto engasabathengela abanye. Futhi nje sisalindele ukubona ukuthi iy'moto zesibili ezinjani ngoba phela imali sikhona.
ezinye iy'moto. Hayi bo ngiyadlala naphumani ey'ndabeni zabantu abadala. Bawuqophelele lapho-ke kusho leyo ukuthi abanye ba-relaxed kwimisebenzi yabo. Kanjani manje ukuthi ba-relaxed emisebenzini yabo? Ngoba nje esibhedlela kuyasetshenzwa. Ayasebenza amanesi, ayasebenza amanesi. Futhi yikho abanye ukuthola ukuthi iy'nhliziyo seziyashintsha ngoba hhayi ziyabuya esibhedlela. Ngapha i-ofisi leli uMayeni asebenza kulona ngiyalukhohlwa, kodwa nje kahulumeni onke ama-ofisi kuyasetshenzwa. Manje ngazi ukuthi uMamkhulu yena ukuthathe lapho ukuthi ba-relaxed emsebenzini yabo. Hawu, ngoba behla benyuka nabo kumele ibhizinisi basemsebenzini, kufanele benza okufanele ukuthi bakwenze ngapha. Nabanye abarephotha kwezinye iy'ndawo bayasebenza, kufanele bekwenze abakwenza laphaya okwenziwa khona. Manje uMamkhulu nje ngoba sengathi nje akayibonisisi lento ukuthi bona shuthi beyasebenza Monday to Saturday besebenzele oMayeni. Kanti manje bakwi-family business phela. Vele enye imali iye ekhaya ngobe eyakhe lo husband wabo bonke. And vele lo husband wabo bonke mayethe uzothenga igrocery ya-5,000 lapha nalapho uzothenga yona. Ngayo imali ephuma kulo le bhizinisi. Noma angazange ukuthi uMamkhulu ufuna kwenze kanjani, asishiyeke lapho-ke. Iphele-ke ngakho lokhu ukuthi-ke bazozama ukusebenzisana. Emva kalokho ngoba sekuthiwa abanye behle ba-relaxed emsebenzini yabo, wayesecofa ifoni uMayeni-ke basho vele ukuthi into uma ingasahambisani nayo vele edlala u-Candy Crush. Abanye-ke abakhuluma-ke amanga noma abakhuluma iphutha ku-social media bathi usuke erekhoda-ke lezi zinto abayikhulumayo. Sedlala u-Candy Crush. Mayenza into yahamba eceleni wangayizwa uvele ecofa ifoni. Wathi kuba Macele uMayeni sewusi-update ukuthi bathini ku-Facebook. Wayithole kodwa lo Macele akathanda ukubhuqa uMayeni. Hayi, sishiyeke le video la. Hawu, isikhathi esikanje.